Hello guys, my name is Lindo Kuhle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I'm here to update you on what was happening yesterday kwaBaba on DSTV Mzansi Magic. Umndeni wakamkhize uhlangene wonke emgaqweni bahlanganyela ubangizwe. Babuyele ngaphakathi bazame ukuncenga uGcwabe ukuba aqhubeke amalobolo endodana yakhe. Akhohlwe le nkulumo ekhulume ubangizwe ngaphandle ngenkathi behlangene eminyango. Bafuna kuyiwe kaMtawunge kulanda umakoti kaZwelakhe angene emagcekeni akuGcwabe. UZwelakhe ulokhu endazile nje, umbona kahle ukuthi iyamudla lento. Lapho uGcwabe akanasikhathi yena. Uyazama-ke ukumncenga ubaba wakhe uZwelakhe kodwa uyala. Umndeni wakamkhize udidekile impela ngalo mnumzane wentshebe emhlophe ungubangizwe, ngisho injejana yakhona impela ixakekile lapha eminyango. Baxoka nawukuthi abakaze bezwe ngisho nasemandulo eminyakeni eyedlule ngalobangizwe oqhamuka sezoqhamuka nje manje. Umamncane wabo useyafika uyabachazela uma bembuza ukuthi ubayini lo mnumzane lo, uyabachazela ukuthi ubangizwe lo ubhuti wethu omdala, uyinkosana yakwaMbokwazi. Omhayisa badine kakhulu bathunywe ukuzolobola intombazane ekade yamala uMandla. Iphume yona le ntokazi yakaMtawunge nomalume wayo bazogcizelela ukuthi akunamalobolo aqhubekayo. Yona nje futhi le ntombazane izilindele amalobolo akwaMkhize. Omalume bamandla belandelane bayongena emotweni abafike ngayo, bayibona ukuthi ayikho lento le, bayachitha lamanzi ibalekile enkukhu. Ubangizwe angene khona endlini kwaMkhize besahlangene ngamakhanda benqubuzana befuna ukuphuma nesiphetho phela sokuthi kuvume uGcwabe behambe bokhokhela amalobolo. uGcwabe aqhubeke nokusho ukuthi akakwazi ukuthi aye kaMtawunge bayohlazeka lapha, yena uhlonipha nangubhuti omdala lo oveza ukuthi abakwazi ukuqhubeka namalobolo lapha. Nomndeni wakwaMtawunge awuzibekile phansi, izintokazi zakhona zimpethe amatshali, zihleli nomalume bazo zigezile zinhle lapha. Balindele abakhongi kodwa lutho ukuqhamuka. UZwelakhe uziyela yena mathupha phambi kukasofa kababa wakhe la ahleli kuwona. uGcwabe kubuka wonke umndeni uzozicelela kubaba wakhe ukuba iqhubeke lento yamalobolo, kodwa uyala uGcwabe. Wabashiya behlangene kanjalo. uZwelakhe wathi uziyela yena, wathi ngoba kucacile ukuthi ngingedwa mina, anginamndeni phela, mina anginamsebenzi walutho phela nina. Bammemeza wabaziba waphuma wahamba. Bathe besathuke kanjalo, intokazi le ezolotsholwa yaphakamelwa umoya, iyabona liyashona ilanga bengafiki abakwaMkhize. Kwaqhathaka amatshali kule ntombazane, bezama ukuyiphuthumisa ngamanzi befuna ukwehlisa lesithukuthezi esivuka kuyona. Bathe nje oyedwa umayilunguza ngewindi wabona kuma imoto ngaphandle. Wehla umndeni wakwaMtawunge wahamba wayohlangabeza egeyithini. Balindele phela abantu bamalobolo. Bathe babefika baqondana noZwelakhe ngqo. Bathe bembuza ukuthi abakhongi, wathi ngenhlanhla nangebhadi abakwaMkhize abezi. Waquleka phambi kwakhe umakoti uZwelakhe. Bazama ukuphuthuma manje bedidinga yena. Asibambe lapha kwanamhlanje, ngizobuya futhi ngikuphathele okunye okwenzeka lapha kwaBaba, kodwa ungakhohlwa futhi ukucindezela u-like bese ungishiyela umbono wakho.